So aphinda abuye futhi umngane wami azongitshela ndoda hey kuneminye ijob ekhona isophongo leplazini so kunomashonisa olapha ya ozobe khokhelwa imali zakhe ngoba kuba kuphela inyanga ofanele soyithatha kuyena kwendoda wangitshela ngomashonisa lo mashonisa othatha malini kumashonisa ethi umashonisa waseplazini loyana yonke imali bayikhokha kuyena uma beholile bakhokha kuye wonke amaplaza lapha malini leyo mali bathi hayi uthele umuntu ohlala khona lapha mhlambi ngaba la ko 80 I think lapho kwaku 2009 la ko March so hayi ngithi mina ayivele ifuseke mana angisasebenzi vele lento ngayibona ngendlela yashesha ngayo ukuthi ngathi kuzophileka ngathi kuzoba lula lapha ya umuntu loyo esiyomthatha nje endlini akufani nalapho okade kusendaweni okunabelungu yonke into kugcwele khona lapha kulula lanto abayisho ilula ke lapha ngoba umuntu hayi sivumelane ngalento ukuthi ayisohamba sihambe siyophongola nisuka sisuka enseleni sigibela ama truck sifike sehle emshinini ophongola sishone khona masifika le lo muntu udayisa notshwala lapha phakathi hayi sifike sihlale kube ngathi kuthenga utshwala no drink hayi kuthengwe la kuhlalwe kuthi ngo10 ebusuku sibiza amakhotha awu4 aphume eze nawo athi mayifika afika abanjwe lo muntu esasinika lamakhothi kuhanjwe naye endlini nibangaki sase siku5 ke lapha kunabantu la kuyaphuzwa la kuphoqa ukuthi la kufanele kukhonjwe labantu bonke la ukuthi akasekho umuntu ophumayo la wonke uyalalisa umuntu olapha phakathi banenkani abantu basemaplazini bakhonjwe ngebhamu avela umuntu adonsa ucelemba khona manje athi hey mina ngeke mina ngimana ningibulale awu wanda kwenze njani manje hey avatha mina ngamana ngibulale ekhombisa ukuthi ngalocelemba angalwa yena nikaxile nini kuphethwe ibhamu la isibindi sitetha lomuntu banenkani laba bantu banenkani abantu basemaplazini omagawule abantu bagawule imo kushuthi ayi lo munye umjida asiqhumise phezulu enzela ukuthi lokhu kubona ukuthi hayi akudlalwa phela la hayi dedela ucelemba phansi lokhu guqe phansi hayi lo munye abawu2 bangene naye endlini mabangena naye endlini hey afika lo muntu endlini akasafuna ukudedela kodwa ebanje uthe hayi khulekani ikhona imali ikhona endlini mayifika endlini hayi akasafuni uyayishintsha lento hayi bamkhombe ngazi bakhombisa ukuthi bamsabisa ukuthi bazomdobola halothu umuntu ishangane leli ishangane wemeja li umagawulana noma uyena mnikazi weplaza lu umsebenzi la seliyavula isitolo la liyadayisa la liyashonisa hayi linduna la eplazini hayi lifishana lithi halothu mana ningibulale ayikho imali ekhona hayi kungena omunye owesithathu sisale sibo2 ngaphandle mina ngila ngaphandle la sibo2 ngaphandle sigade laba manje ukuthi akekho usukuma la uhambayo hayi kungena owesithathu hayi balithinte ngenduku ishangane phakathi balithinte ishangane libonda hayi ngathi liphelela umoya livume likhipha imali khipha imali le mali likhipha kubonakala ukuthi incane le mali akuyona le mali litshele ngayo ukuthi kungenza ukuthi imali ekhona lilona hayi ke seningabulala mina ayikho imali ekhona ilene ekhona njengamanje abantu abakakhokhi ngoba bahole namhlanje abantu abakakhokhi imali yesitolo ekhona ikhiphe imali lapho imali lapha kwakho imali eko30 lo 50 lo omunye awukho hayi kubonakala ukuthi hayi ngathi liyadlala ishangane le mali likhipha yayikho hayi liphinde balishaya lishana hayi ngibulaleni kayisekho ekhona bese baphuma laba nele imali ekhona
bathe lishana lithi imali ayikho manje asizishaya kube khona bese liyikhiphile. Uma suka kuthiwa sambeni ethi umunye no bazofona labantu asiwaphuceni amafoni lamafoni masiwashana bofona labantu laba ngesifike le maphoyisa osivala. Hayi sijike siqoqa amafoni wonke sikhipha ama sim card kulamafoni kuthi amafoni asingahambi nawo ayingozi azosibopha asikhiphe nama sim card kuphela. Siwakivule sikhipha ama sim card wonke amafoni siwabeke siwashiye kanjalo phansi sihambe nama sim card. Ife ama sim card siwaphose emfuleni. Sihambe sifike sihlale khona sifonele enye imoto sihlale endawo nje iseplazini eMobeni. Sifonele imoto ezosuka le manje ngoba sesinayo imadlana. Ukuthi sesingafuna imoto ezosilanda. Eyisuka kuphi imoto esuka enseleni. Sina sihlele ophongole eplazini eMobeni. Isuka imoto eyivan eyicall ukuthi izosithatha khona. Etheni ufuna 2000. Hayi kuthiwa woza. Afike azosithatha mayifika simnika u3000. Sambe sibuyele le ayisifike kuwenzele kwabo ukhatha ayakukho ke. Kuyimali engekho ngoba besu5 plus nalo driver. Akubonakala ukuthi ayikho into eyenzeke la. Ayisihlale. Kwakusoko kwesibili ngiyokwenza lento. Iyenzeka futhi iphumelelile. Bese kuba nomunye ulayini ofikayo waseBay ke manje phakathi etown. Uyokwenzeka unyaka usuya ngokuyophela. 2009 Yeah. back 2010. Yeah. Uma besitshela lapha ya ayimali ke. Sikhuluma ngemali e500,000 eyicishiwe u500,000. IOBC lesiyoyibamba. Iphoqa ukufuna sibe yinsizwa ngempela saba u7 ke lapho. Ayisihlele siye khona. Uma siya khona namlenti siyangena isisegazini manje ngeke ngisho umsebenzi. Uyabona akuyenzeka. Uma kukhulunywa ngale mali le e500,000 ngivele ngibonte mangathatha le mali ngavele ngiyeke ngihlale phansi ngibuyele ekhaya. Ngitshele nje ukuthi hayi lokhu ngiyokushaya kokugcina. I think kwakula ko August. Sihambe siye lapha ya. Sifike nje kahle kuseni ngo8 makuvulwe esitolo. So 7 i2 izosala eminyango. Ongena okuzobe ngene ethenga kasaphumi. Abanye bayo abagada balanga phakathi. Uma sifika nemanager isikhathi efika ngaso. Sorry but ake sihlabe sokuyela ekuyimanager. Ofisi store esani sokudla. Senyama. Dayisa inyama nokudla. Kuphela. Into store nje sidayisa ukudla inyama kodwa kakhulu nje sinenyama Sasilapha le just. Yeah. Asekho manje. Sasingase rank nje lapha sisekho ngoba sekuyile yamona. Okay sibuyele kuyimanager. Uma sifika imanager ifike vele thina sesifikile. Ngenkathi ngene imanager siphaqazele khona lapho. Singene nawo ngaphakathi. Kube yimina nalomngane wami ukuyena engisondela naye kakhulu. Ithi manager hayi ngangibulali nifuna imali. Imali ikhona iphezulu eoffice. I2 iselela eminyango. I3 izojika lapha phakathi nabantu. Thina esu2 kumele sinyuke nemanager. Sinyuke nemanager. Uma sifika nje esathatha ukey umuntu ofanele avula ama-drawl lawa. Sivele sizoqhuma isibhamu ngaphandle. Uma kuqhuma isibhamu ngaphandle wonke umuntu athuke naye ikhombisa ukuthuka ukuthi hayi bokwenzakalani. Kathi laba bamemnyango kuqhamuke nje ivan yamaphoyisa izoyidlulela nje. Ayizile nalana ivan nje edlulayo. Wavelwa idubula lo. Ngenkathi eyidubula
i-backup iningi eBay. Amaphoyisa akhona lapha eduzane. Thina sile phakathi su2. Laba balang abagada abantu lo dubula amaphoyisa vela ngenkathi wadubula adubula iveni le amaphoyisa vela ehle abackfire adubule nawo. Bona bayabaleka laba bafuna ukuphuma abawu3 thina ngenkathi sisuka phezulu sesiyeza ukuthi ikhala isibhamu phela manje ngapha. Lona ngishimala sayikwazanga ngisho uyithatha kodwa bese ivule efuna ukusinika. Uma sifika la phansi hey sekusela umuntu oyedwa wethu. I4 ibalekile. Ihubhana namaphoyisa le. Ngoba bona bebele thina uma sesila sekuphoqa ukuthi asakwazi ukuya lapha eminyango. Amanye amaphoyisa asefikile maningi. Sizama ukuzenza ngathi nathi sabantu ekade bazothenga nje silale phansi sonke zama ukulahla kwebhamu phansi kwamathili. Silale nabantu. Kube khona nje oyedwa uthi hayi naba. Avela sikhombe lo munye. Uma esikhomba lo lapho kuvele kube nzima ngempela bazama ukusibamba. Ngibuze mina hayibo senzeni kanti manje? Ngenzeni mina ngibanjelwane? Thiwe kuthiwa yini enibamba inkunzi la? Mina nenkunzi ngizothenga la. Basho basishaya khona lapho same time. Ayibonakala ukuthi hayi kuyafikwa phela la. Iyasha induku. Ngapha kusahujwa lapha. Kathi laba sibabaleke bayongena emotweni okuyona sifike ngayo. Yahamba imoto yasishiya thina. So kwase kuba ukuboshwa kwethu ke lokho thina esu3. Hayi basithathe basishonise police station bafike nase police station basishaye sekufuneka labantu abangekho. Kwabanjwa 3 kunina then i2 yabaleka. Le 2 yayingaphandle. I2 kwabaleka 5 kahle kahle. Oh nano 7. Kwabaleka 5. Kwabaleka 4. Kwasala 3. Hayi sifike lapha likhala ishubhu kufuneka labantu ke manje. Labo kuyibona babalekile. Ishinduku khala ishubhu ishinduku. Kuchaza neprocess yeshubhu kunomuntu ongayazi. Kwenzakalani ngoba wena ishubha kwenzakalani ubashubha umuntu wamshubha ngani? Kwento ongazi. Kunalento ke ebizwa ngeshubhu. So uma kuthiwa bayokushubha kunalento efana ngathi nje kumuntu eyiplastic njengento nje iplastic ongazicisha uyifanisa necondom kanjalo yabona into eyicondom imaye bekufakile iveni uzovala nje la ukuze ungaphefumuli. Okulula ukuvuma kuyinto leyo ngoba uma ungaphefumuli ukukhuluma ngesandla yabamisa ukuze uthi uzobamisa ngesandla bakukhulumeke kuvalekile. Bekuvula ukuthi uthini ndoda uthi hayi lento ngiyayazi ngoba iyashisa lento akuphefumuleki. Hayi ngenkathi besivula hayi ngiphike mina ngithi mina ngimisela ukuthi phela ngishayela into engekho. Lo munye usevumile. Ngenkathi evuma lo munye thina esu2 siyiphika. Bambuze ndoda labantu ufike nabo vela avuma ukuthi yebo ngifike nabo. Thiwa nani yasidelela nina. Nisenze ithutha. Bamiyeke lo osevumile. Bathinde thina ngenduku ukuthi siyeyisa. Siloku siphika ke uduthi thina. Thiwa hayi noma seningaphi yaseniphika into engekho. Ngoba vele nifike nawo sevumile seku right. Basibuyelise ngaphakathi etokisini. Masifike etokisini. Sishayekile sivovekile. Uma sifika bezovula bezosifaka. Bathi hayi madoda nazo lezo insizwa ziyagoloza. Basinikele eboshweni. Kuthiwa nazo lezo insizwa yigora lezo ziyagoloza ziyalwa too much. Hey. Ngivele ngisho ukuthi nayo ke lento engangihlezi ngizwa kuthiwa uma uboshiwe uyashawa. Hayi uma besifaka bavala umnyango uze umnyango ukhala ugoqo.
kuvalwe le grill uzuqoqo qoqo ngiyaqala ukuboshwa mind you sasesitokisini ngisesitokisini impilo yami nje angikaze ngiboshwe ngiyokuqala empilweni bengiyokwenza okwesithathu ukuganga empilweni ngoba sengiboshwa la ngiboshwa khona futhi la bengitshe ukuthi ngiyogcina ngoba imali yakho nabathe inkulu hayi uma singena la ziveyithule lezi zinto zingasibingeleli zidlalele nje sime la eminyango kube nzima ukuthi mayithi naso yanga kubo ngoba phela manje la angazi ukuthi fanele ngiqonde kuphi ke manje hayi kusuka indoda eyodwa ize kuthini ifike isibingelele ibuthi siboshelweni hayi siyitshele ebusukaphi hayi ngisho ngimtshela ukuthi hayi mina ngisuke endumo kodwa ngokuhlala ngihlala la inseleni so ebuza igama ubani hayi ngimtshele ngumeja ethi ubani ngithi hayi ngumeja umeja evele phenduka bhenga phethe wafethu nangu umeja bavele bavuke bonke uma bezwe ukuthi nangu umeja ethi nondoda umeja kanjani ngithi nje hayi igama lami lokuzalwa nje ngumeja mina delokuzalwa nondoda lo gama kufanele uliye ungalisebenzisi la umeja indoda enkulu ngithi mina ndoda ngeke igama lami ethi igama lasenombolweni leli ngimthethe hayi mina elami lokuzalwa ndala igama liphansi lisepasini nje leli engani kwabazali bami ngizalwa angilitholanga endleleni lina lokho enikhuluma ngakho kuwena okwasendleleni leli ama kulona sendleleni vele kuthiwe lo muntu uyadelela lo hayi kusuma omunye ubhodi afike ezobingelela ethi ndoda niboshelweni hayi ngichaze bathule laba bawuthi engihamba nabo mina ke vele nginalento yokuthi vele sengibona la kushuthi sizoshawa nginalento yenkani ke nje yokuthi mangingavuma ukushawa la bosishaya labantu ngibe ngibahlebela lapha emadoda singavuma abantu basishaya vele esilweni labantu baningi kunathi hayi manje ngibuza lo mjida lo engibuza ukuthi ngiyamaza omunye umfowethu okuthiwa uthulana enselele ngithi mina ngiyamaza uMenthuli wakanqoma lethi yena ya ethi umazi kanjani ngithi ha umjida nje ngeke ngihambe naye ngihlalile nje nanaye hayi avela athi hayi no akunankinga hamba uhlala lapha same time avela kushesha nginikeza indawo ngenxa ukuthi ungibuze lo muntu engithe ngiyamazi babayeke nje laba bahlale lapha ethi naye muwazi uthulana hayi hamba uhlala lapha uthulani ke vele la ngibuza ngaye ngiyamazi uyisigebengu vele nje kodwa umuntu vele ngimjwayele kakhulu ngokuthi wayenentombi ngala kalulwane hayi so banginikeza indawo banginikeza ispontshi lapha ya ngihlale khona hayi ifone efule ndoda imfonela uthulani kunefoni lapha kathi ifoni yakho na ilandwa phezulu ifihliwe elayithini afone nendoda yamazi umjito okuthiwa umeja kanjani uthulani la ngiyamazi ethi uboshiwe lo muntu la thulani uboshiwe theni ya ethi nami ifoni ngikhulume naye hayi ezongibambela nefoni akanginiki ungibambelile kanje uyivula loudspeaker hawu ndoda kwenze njani uboshiwe yini manje ngithi mina ndoda bese base yazama seyigaxele athi naye alright akunankinga awutshela awubanikeza ifoni bayezwa vele hayi akhulume nawe athi madala leyo ndoda akayi akungabi nokuthi kuyahlushana ngesizwana uma kuthiwa nihlumeza leyo ndoda kube ukusinda kwami ke lapho kulabantu engena kubo amaphoyisa anikele kithi ngawo kulaba ya abawu2 hayi kuthiwa hayi madoda nisiphatheleni asile madoda hayi asiphathanga lutho madoda bathi ningasuka ngaphandle niyazi kahle nize insizwe ningaphethe lutho balaba besingazi ithi msiza la siboshwe nje la kade siyoganga khona besingazi usoza la nani ngayoganga ningaphathanga lutho nazi ukuthi uma kugangwa kunokuboshwa phakathi nokufa nokuphumelela ngoba izintathu izinto ezikhona beningacabanga noboshwa thiwa hayi lutho hayi kuthiwa hayi nina indaba yena ayikhulumeki hambani lapha ebhayisikilini